iculo lethu lokuqala Woodblock DJ Scooter Baba. Oh, Woodblock Baba. Scooter Baba. Yeah. Woodblock DJs. Scooter Baba. Baba. Ngifunda rock. Yebo baba. That's all ke. Iculo lesibili uThokozani Langa neculo lithi Thokoza. Nice. Madod. Somnene sebeka. Iculo lesithathu umthandeni lithi umthandeni SK lithi Gucci. Hambisana Abana noma. maho. Hamsana Nomahu. Oh, vasikazo lonke. Iculo elilandelayo uAlan featuring Master KG, Big Zulu no Charlotte, Life unobuhle. Wow. Iculo elilandelayo uMalungelo uyavela featuring Rethabile Khumalo, Nokwazi and DJ Ale. Okay. Iculo elilandelayo Malini uthunyelwe abadala. Halala malini. Yeah. Elilandelayo elikaMjolisi featuring Nqobiyazo Mayidululu. Bye. Elilandelayo uBlack Major Stakiwe Sibali. Hala. Yeah. Jagiwe Sibali. Nomulbizo mthango Jagiwe Sibali. Elilandelayo ka-Andile Kamajola liphakanyisiwe. Madod. And then finally iculo elokugcina elingenile ohlwini lengoma ezohlukanisa unyaka elikaZinhle Kwayimani featuring Mpumi and Talk Music Sabela. Sabela. Izona ke lezi ezishumi ingoma. Sicela ukukhalalisela bonke laba bathe baqokwa kuyona le top 10. Khumbula ukuthi ukuvota kuqala ukuvota